Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli kuzo zonke izindawo enilalele kuzo izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuthethelelwa kwezono nokuphenduka nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu kube ngokuphila okuphakade. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yezimfundiso eziningi ezigcwele ezweni, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngokwezwi lembhalo engcwele ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imbhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona ushunyayezwa khona uyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke esishumayeza ngakho sifundisa khona ufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela khona nimdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ahlolisise ukumdumisa uNkulunkulu ukube ngabe kuyafakazelwa yini izwi lakhe elingcwele ngokwembhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu esezulwini ngalesikhathi samanje nokuba izindlebe zethu zivuleke ukuba sizwe izwi lakhe elinamandla okusindisa. Ake sigobise amakhanda siphalamela. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane nani balaleli, yamukelani mfowethu uMhlengi Izondi ozobe sihola ngokwefihlakalo yezwi umoya engcwele ekhanyisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi. Sheshisani bazalwane ukuthatha amaBhayibheli sihambisane endleleni yomgcwele. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu mnenimandla onke. Siloku silebona ufakazi ngawe embhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadisi egameni likaJesu Kristu. Ayikho enye indlela, iyodwa indlela esinikiwe ukuba sibe nokuphila. Ukuphila kusho ukuthi inhliziyo yakho ingabi nacala, ingabi nakusoleka phambi kwaNkulunkulu okudalileyo. Sidalwe uNkulunkulu, asizidalanga. uNkulunkulu usifuna sihlanzekile phambi kwakhe njengoba ethi ibusisiwe inhliziyo yakhe ehlambulukileyo ngoba uyabona uNkulunkulu. uNkulunkulu la ekhona njengamanje usendaweni yobungcwele, lapho ehlezi khona esihlalweni sakhe sobukhosi. Uhlezi umkhosi wasezulwini noNkulunkulu phakathi kwawo, lapho kuthiwa akungeni lutho olungcolile. Ngelina akungeni lutho olungcolile. So uma uNkulunkulu elapho ethi akungeni lutho olungcolile, liyasitshela futhi iBhayibheli ukuthi abanjani abangaphandle. Lifike liqale lisivezele kwincwadi yamaHubo esambulo
sahluko 21 verse 11 verse 7. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto. So uma sinqoba ekuhambeni kwethu lemhlabeni ngokuba lemhlabeni kunezilingo eziningi nemikhuba eminingi esiholela ekutheni thina silingwe sidonseleke ebumnyameni sigcine sesihamba ngezinkanuko zenyama ezilibazisa ukukhanya okumele kukhanye kithi okuhlakanipha kwaNkulunkulu okumele ephile kithi. Ukuba wonke umuntu uzibona elungile emehlweni akhe, wonke umuntu ufuna ukwenza okuzomjabulisa enhlizweni yakhe, ukuthi omunye umuntu kumphatha kanjani angafuni ukuthi lokho aqaphelisise ngokuba yini uholwa umoya wobumnyama. So la lithi abanqobayo kusho ukuthi abakwazi ukuthi banqobe lo moya lo wempakamo. Sibulawa umoya wempakamo, sibulawa umoya wokuzenzisa, sibulawa umoya wenkohliso, sibulawa umoya wenzondo, umoya wobufebe, umoya omubi kaSathane uyasibulala. Lo moya lo awukhethi ukuthi ngabe ngimla yithi ngiyafundisa mhlambe ngathi mina nginokungcwele. Umoya lo ohlasela bonke abantu abaphilayo ngaphansi kwelanga. So lo moya awunako ukukhetha ukuthi ngabe ubani, kepha wesaba uma sekuhleli kuwena umoya kaNkulunkulu. Lo moya uyithola indawo ngokuba ekhambeni kwakho wesaba ukulahlekelwa ubuNkulunkulu. Sifanele ukuba nobuNkulunkulu thina abantu abafuna ukuphila impilo yokuthula nabo bonke abantu abaseduze kwethu. Umakhelwane wakho akusho umuntu wakhelene naye, kusho umuntu ohlangana naye, ombonayo, ongamazi, omaziyo, ungumakhelwane wakho. Ingakho lisithanda umakhelwane wakho njengokuzithanda. So uma sikwazile ukunqoba lo moya lo, siyonqoba ngokuthi sizwe izwi likaNkulunkulu elizosenza sibe nobuNkulunkulu. Njengamanje singabantu abaziphelelayo uma singamazi uNkulunkulu. Kepha uma sesimazi uNkulunkulu, sesizwa izwi lakhe eselizosenza nathi sikwazi ukuphila ngezwi lakhe sibe nobuNkulunkulu. Umoya wempakamo ungena ngalesikhathi usuziqhathanisa nabanye abantu, ngalesikhathi usufuna ukuzenza ngcono kunabanye abantu. So uma unqobile lithi iBhayibheli onqobayo uyakulidla ifa lalezi zinto. Futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye. So uNkulunkulu wethu ungizwisise kahle, uNkulunkulu wethu uma sizwile asiyalile ngakho sakwenza. Lento nje ethi izwa uthi usho uJohane kwincwadi yeSambulo, uJesu sekade akhushulwa sekudlula iminyaka. Usho uJesu into ayisho kwincwadi kaJohane sahluko 15 verse 9 noma verse 10. Incwadi kaJohane sahluko 15 verse 9 and 10. Njengalokhu ubaba engithandile nami nginithandile, hlalani othandweni lami. So kufanele sihlale othandweni lokumazi uNkulunkulu. Uma sathini Uma nigcina imiyalo yami. Indaba inemiyalo kumele siyazi bese siyayigcina siyenze. Uma sihlala emiyalweni sigcina imiyalo, abanqobayo bayakudla ifa lezi zinto. Uyakuba uNkulunkulu wabo bese athini emva kwaloko? Niyakuhlala othandweni lami. Nihlala othandweni likaNkulunkulu okuyizwe kumele liphile kithi. Njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba. Ngokuba nalowo osifundisayo uhamba ngokomoya. Uma simoya munye awukho kumina ukumoya. Uma simoya munye kusho ukuthi siyazwana ngokomoya. Umoya esihamba ngawo uwodwa. Ngeke ufice ikholwa lizwana nabantu abangakholwayo lenza izinto abazenzayo. Uma ukholwa izwi likaNkulunkulu, uba nobangamakholwa ezinto abazithandayo abazenzayo. So singaba ngamakholwa sonke, kepha kuhlukana ukholo lwethu ukuthi luya ngala. Mina lami ukholo uma lingiholela noNkulunkulu, ngizothanda ukuhlala kangcono, ngizixoxe kakhulu nabantu esimoya munye nabo. Ngiyamuzwa ngisho khuluma ngokomoya, angizwa ngokwenyama. Ukuba uthi bekhuluma akhuluma izinto zikamoya. Owenyama angakhuluma ngendlela yenyama yezinto ezijabulisa inyama. Okwenyama
ukhuluma ngokuthi ave ngithanda imoto kanje. Yabona imoto le yabayi nincome mase ngibe nayo yabona ngisebenzela ukuthi yabona ngempela lo moya ujabulisa inyama yakho. But uma sesizwana ngokomoya ilapho khona sekufike lesikhathi sokuthi ngithi mina madoda yazi manje sengikhathele lokubhema ugwayi. And then bese kuthi uyabhora ke manje ngithi ngiyawuyeka ugwayi. Bese ngihlangana nabantu abazongitshela ukuthi yazi ukubhema ugwayi kuyakulimaza umphefumulo wakho nengqondo yakho bayisiqila senikothini into ekwenza ukuthi njalo ulagazelele into engenamsebenzi emzimbeni wakho. Uyibone leyo nto. So labantu engathi ungahlezi uhleli nabo ngoba bakhuluma into ezokuhlukanisa nani nobubi. Ingakho incwadi yamaHubo sahluko 1 ithi ke ubusisiwe ongiphe incwadi yamaHubo sahluko 1 verse 1 itheni? Right. Usisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Understand the land ukuthi iBhayibheli likhuluma nonembeza wakho ukuthi ke ulungiseke ukuthi wena ekhambeni kwakho ungahambi nabantu abangalungile. Ubusisiwe kuyisibusiso ukuphila nabantu abanengqondo ephilileyo. Because kukho konke abakwenzayo nabakhulumayo abakhulumeli ukuhlabekisa noma ukuthi bakwenze ukuhlabekisa omunye umuntu. Bakwenzela uthando, bakwenzela ukuthi nomunye umuntu akhule. Ukukhula awukhulu ngeminyaka, ukhula nangomoya. Uma ungakhulile ngomoya kungenzeka uthola ukuthi ngeminyaka ngaphambili kepha umoya wakho ungemumva wokuqonda nokuhlakanipha. Bese lonto leyo abantu bekhuluma ngolimi oluqondile bathi hayi ingqondo yakhe isangemumva yena mdala ngeminyaka kepha ingqondo yakhe isele ngemumva. Okusho ukuthi akakofinyeleli lesigaba sokuthi afinyelele eqondeni nasekuhlakanipheni. So ukuhlakanipha umoya ufakayo kumuntu ngesenzo kakhulu bese kuthi ngenkulumo uyathayisela. Yezwa lonto leyo. So makukhanya kwenu phambi kwabantu ibani ngabantu abakhombisa ubuNkulunkulu phambi kwabantu ukuze babone ukuthi lo nkulunkulu enikhuluma ngaye ukhona. Singabi ngabantu abakhuluma ngoNkulunkulu kepha benza izinto eziphambene nento esikhuluma ngoNkulunkulu. Inkinga ileyo thina abantu. Asikwazi ukuzibiza ngamakholwa ekubeni bese kumele sikholwe yize silenze kuba nzima sibeka emazaba nezizathu azokwenza ukuthi thina sigcine singayenzanga intando kaBaba osezulwini. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Hlukana nabangane abangasile. Umuntu ozokululeka into engasila sibheme asiphuze samsojola samsokudakwa samsontshontsha samsobulala. We understand lonto ukuthi lonto leyo iqhatha nokulunga. Uvuka ejele, uvuka esibhedlela, uvuka ethuneni sokuyovuka esikogweni. Yayi ngokuthi ukhethe indlela yababi lemhlabeni. Bekhona abantu abakutshela izinto ezilungile wena wanamathela kokubi. Ingakho lithi ke onqobayo uyakudla ifa lalezo zinto. Ngoba mina njengokuba uNkulunkulu kuyena, uNkulunkulu kuwena mase uqala ukuvuma lemhlabeni ukuthi ke ngiyamvuma uNkulunkulu ngoJesu. Kanjani? Yonke into ayifundisa ngoJesu ngiyayibona iyona. So nami sengiyivuma lemfundiso ukuthi iyaphila. USankulunkulu wami ngokuba yonke into ayishoyo ngizokuyenza. Ngoba yini sengiyayiqonda into angifundisa yona. uNkulunkulu kufanele ambulwe kumuntu afundiswe. Awufundisi kuphela mozovula iBhayibheli uthi ayike uJohn 14 uthi 1 2 and 3 and 4 bese uzochaya bese ngokwaloko soqedile kufanele ufundise. Qala-ke ekufundiseni uphile phela lo Jesu mphile. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Yes. Ongemi endleleni yezoni. Ongami endleleni yabantu obonayo. Umuntu ongahambi ongemi noma ongahambi endleleni yabantu obonayo akalandeli izigilamkhuba, izikhohlakali, abazenzisi, onondindwa nezifebe nezidaba. Angibahlulele akabe nje nomoya ngoba nalabo bantu banomoya wabo wokuthanda uxushugxushu basethaveni. Banomoya wabo wokuthanda ukuhlala emjondolo, bathenga insangu, bashuka insangu, kushunqe kube yifu beshunqa. Banomoya wabo lo.
ndodana yami yizwa ukulaya kukayihlo izwa uthi uSolomoni ke ndodana yami izwa ukulaya kukayihlo ungawushiyi umthetho kanyoko uma unikwa umthetho noma wakho ungawulahi ngokuba kuyakuba ngumqhele omuhle lokho uma into umqhele kusho ukuthi into ekhazimlayo oyinikiwe ekhombisayo ukuthi wena uma kuukuthi ke angithi amaZulu ayathatha isikhumba bese yasisonga bese emva kwaloko asifaka akuyona into yakaZondi bathi yinto yakaZulu angiyazi kabantu kaZulu kepha khona abantu bakaZulu abayicala ukuyenza so yayihlukene uma uthi uyahamba khona babefaka ezinye zezigcobe ezimnyama ezicobezelayo zingenabo uboya khona ezinye ezingenawo umsila ziyahlukana kepha kuthiwa ezakaZulu akuyona ukuthi yakaZondi izinto ezazenziwa abantu ngamasiko abo ngoba uyafika emaXhoseni nabo banendlela yabo uyafika ebeSuthwini banezigqoko zabo nabo uyafika la kwaZulu yinto kuthiwa ekaZulu kepha kwangeyona yakaZulu so labantu bafake lokhu kuuphalo ukuthi bawobani umqhele wakho uvela ngesenzo njengoba kuthiwa ungawushiyi umyalelo kayihlo bese emva kwalokho futhi ungashiyi nomthetho kanyoko ngokuba kuyakuba umqhele so uma ungazange uqheliswe unyoko waqheliswa abangani bakho uzobonakala ngemphumela isenzo sizoveza ukuthi ubani okufaka umqhele ngabe ukulunga noma ububi nemgexo entaneni yakho so kuyakuba futhi umgexo entaneni yakho ndodana yami uma izoni zikuyenga uma kwenzeka uhlangana nabantu abangalungile bekuyenga noma bekuhlebela izinto ezumsangano ungavumi abantu bathe uyabona indlela oshumayela ngayo hayi ayisakhombisa ubungcwele akusekho uthando lalela impilo ikanje iqiniso ithi encwadi uNkulunkulu wakhuza umprofeti ohlanyayo kulabo prophet vele labahlanyayo basangana so yayibona into leyo mengisho njalo iphika kabuhlungu kubantu abaweak abafuna ukuthi bekelwe izinto ngendlela eyisoke namanga into mayibheda iyabheda ngeke ngithi mina yazi into asike sithi into ebad ngesingisi bathi ibad ngesingisi bese besho ngoSizulu bathi hayi umbhedo lo uyabheda bethiwa ke yimbi futhi nakhona ngesingisi bathi evil so mebethi sin noma bethi isono kusho ukuthi into yimbi umbhedo umsangano yezondo le kubhalwe phansi eBhayibhelini so into mayibheda iyabheda ngeke ukuthi ngoba naku kuthiwa ngimi la mhlambe khona umoya enginawe ngazi ukuthi umoya mhlambe nomoya uNkulunkulu ukhuluma into nje obinjalo into ebhalwe phansi eBhayibhelini siyakhuluma yezondo le awubatshele lapha kule ncwadi le esambulo sahluko 21 verse 7 ithi ke abanqobayo uyakudla ifa lalezo zinto futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye yes yena abe yindodana kimi kepha amagwala abantu labo abafike bathi bayakholwa bese bebona abantu abenza imikhuba bese bejika nabo benza imikhuba nabo bese kuthi ke nabangakholwayo bese kuthi labo ababebeshunyayezwa noma bekela iqiniso bangafuni ukuvuma iqiniso yilabo batshela belizwe iqiniso kepha lingafiki lingayitholi indawo akubona kwami ukuthi ayitholi indawo bese thini ifaka lokho nabanengekayo abantu abayisinengiso noma abanengekayo abantu abenza imikhuba nezilwane abantu abadoda lalana wodwa nabesifazana abalala bodwa nabantu abenza imikhuba eqasheni enenge abantu besifazana abagqoka amabhluwe nabantu besilisa abagqoka izingubo zabantu besifazane nabantu besifazane abagqoka abantu amabhluwe njengabantu besilisa ethi emva kwalokho kukhuluma ngabantu abanengekayo uNkulunkulu bese kuba ababulali abantu abachitha igazi elingenacala ukuchitha igazi elingenacala uqamekela umuntu uzumbulale uxabana nomuntu banga izinto esejointini yagwazana uphethe umbese vele ufuna ukugwaza uphethe isibhamu ufuna ukugwaza uphethe ubufuna ukudubula uphethe induku ufuna ukushaya uhamba nayo uphethe nje uqufuthuku uphuza utshwala nje engqondweni yakho ukujuma uthuku abantu abayizinkabi abantu abakhomba imali bebulala abantu abasebenzela imindeni yabo befuqa imali ngenkani bese kuzoba ke emona ukuthi unomuzi njengoba unomuzi nje bekufika isigebengu ebusuku kwenzeka ukushaya sifa awunalo icala kepha beke lo muntu watholakala emini wabanjwe emini akufanele umbulale lo muntu kuba lo muntu lo usengahamba yokwahlulela ngokuba ebusuku bengabonakala kepha emini kuthiwa kufanele manje kutholakala ubufakazi ngecala lakhe ahambe yokwahlulela so mawubulala umuntu emini emzini wakho
ezontshontshwa lokho kuyicala kuNkulunkulu ukuba lo muntu umbonile yonke into ubungahamba ummangalela futhi umbophe kepha ngokuthi inhliziyo yakho vele bisifuna ukwenza into embi ingakho umbulela kepha ebusuku ngombulala umuntu ebusuku alikho icala ubhalwe phansi eBhayibhelini kwincwadi yaExodus sahluko 22 ilapho kuvele khona lo ndaba leyo so bese sibuya ke la kule ndaba yokuthi ababulali nezifebe isifebe nakhona umuntu ofike ahambe ayohlala emshadweni ayohlala emkepitweni ahlale nomuntu wesilisa kungekho into engayakhishwa kubo akaziwa lo muntu noma kini ujomba uthango noma ufaka umfana ebusuku wena wenza ubufebe nobabilike owesilisa isifebe nowesifazane izifebe zombili lezo ingakho lithi ke nezifebe nabathakathi abantu abathakathayo ukuthakatha ukuthi uqale ukhuluma izinto ezimbi ngomlomo wakho uqatha abantu uphatha imithi ebusuku nyobe ebusuku uyogxisha imithi emagcekeni abantu emasangweni ubhize ebusuku umemeza amagama abantu babizele kufeni wena umthakathi lithi ke abangakholwayo abathakathi izifebe iziphingi nabantu abanengekayo nabakhonza izithombe nalabo abaguqa phambi kwezithombe bebiza ngoJesu abanye babizwa oShembe abanye babizwa oMaria bonke lonto leyo oBuddha oMuhammad uAllah asimazi ngisho eBhayibhelini lakavele so zonke lezo zinto lezo abantu abakhonza izithixo njengoba amaMuslim ahamba ayothi yini athi Mecca lelajelela abaguqa kulona elimnyama balokhu beliqabuza isono leso ngokuba uguqela into ejaliwe eqabuza lezo lonto leyo haleluya nabo bonke abaqamba amanga abantu abakhuluma inkohliso kwemilomo yabo umuntu othfakaza izindaba zamanga isabelo sabo siyakuba seqhibini umuntu okhuluma amanga eqhatha abantu isabelo sabo yini siyakuba seqhibini elivutha umlilo nesibabulo okungukufa kwesibili ukufa kwesibili yabo manje ufele ekwenzeni ukungcola lezi zinto lezi ekuthiwa ziyabalwa la ubufebe ukuphinga amanga ukubulala isinengiso ukukhonza izithombe ungakholwa yonke lonto leyo ukufa ukuqala lokho ngoba wenza into embi ekuholela kuphi ekufeni so ukufa kokuqala ukwenza isono ukufa kwesibili ukuthatha uNkulunkulu eseliphethile izwe akuthatha ayokuphosa eqhibini lomlilo sekungasekho isihogo sekhona iqhibi lomlilo isihogo indawo lapho kugcine khona imphefumulo lapho uJesu ayakhona wayolanda izahluthulelo zokufa nezokuphila lezo lonto leyo so manje uJesu yena owahlulelayo ukuthi lo akalizwanga izwi lami njengoba kubhaliwe phansi ukuthi lowo ozamazwi amangawalondi angimahluleli mina bese thatha ke amvulele isihogwe namba umgcina lapha athi ngizokubona ngesikhathi sokwahlulela isikhathi sokwahlulela siyeza yonke imisebenzi esiyenzayo le emhlabeni sizitshela ukuthi sihlambile noma ke kubonayo yizo lonto sofika isikhathi ukuthi yahlulele uma umuntu ezwa amazwi ami engawalondi yes lo angimahluleli mina kepha ngokuba ngizanga ukuba ngahlulele izwe angizanga ukuba kwahlulela izwe kepha ukuba ngisindise izwe ukuba ngikhuluma iqiniso bese kuba yilowo nalowo okholwayo asindiswe ongalayo lewo onqaba iqiniso engawamukeli amazwi ami ubona iqiniso ukuhlala nje ulibuka iqiniso ulibone iqiniso yabona lento iyona le unomahlulelayo yabona wena izwi lisebenze ngaphakathi kuwena oluzwe eyazi amqambela umuntu amanga ngaze nganenkani ngikhuluma amanga ngenkani ngineselo lesamanga kepha ngifuna ukuthi ngigcine ngibuyele lenkulumo yabona ukuthi umoya wenkohliso ubulala wena umoya wenzondo uthi umuntu ezothi ubonile ngimthethelele mina yabona into enzile nje wona uzibona ungcono wena ufuna ukuthethelele amacala akho abanye abantu obonile ukuthi angiyacela uxolo mfowethu hawu ngiyaxolisa bakuxolele wena mase futhi ngeke ngize ngimthethelele thethelela abasonayo njengoba nathi sifuna intethelelo kwena mina ngiyayifuna intethelelo futhi ngiyafuna ukuthethelele because uma ngathetheleli noma mina ngithi ngifuna ukuthethelela kusho ukuthi anginamsebenzi yonke lento engimla ngithi ngiyayichaza ayinamsebenzi ukuba emhlabeni lithi iBhayibheli landela ukuthula nabo bonke abantu nobungcwele ngokuba ngaphandle kobungcwele nokuthula wesihogweni ngeke uzubone ubuso bukaNkulunkulu ubuso bukaNkulunkulu lithi iBhayibheli kwincwadi enentuzana esambulo sahluko 22 incwadi esambulo sahluko 22 ngifuna uqale from verse 14 izofika ikutshele lapho ukuthi kwenzakalani babusisiwe abahlanza izingubo zabo mawuhlanza izingubo zakho akushiwo izingubo lezo zigqokile ukuthi ambogeza bese uneke no ukhulunywa umoya wakho unoyingubo yakamoya ezo lonto lezo
yima ke futhi yima nginike incwadi ya so I mean Isaiah sahluko 3 sahluko 3 verse 17 ngokuba uthi ngokuba uthi ngicebile yes kangisweli lutho kanti kawazi ukuthi ungolusizi nokuhawukela nompofu yes nophuphuthekayo nohambazi nohamba nqunu ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo igolide elihlanzwe ngomlilo ubungcwele ukuze ucebe nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe ingubo ezimhlophe iziphi ingubo ezimhlophe lezi kumele uzigqoke iziphi ingubo ezimhlophe akhulunywe ngeengubo zakho lezo zigqokayo oziboshayo uzineke khulunywa ngenhliziyo ehlambulukileyo nomoya ingcwele kumele ugqoke ingubo emhlophe esezulwini eyizolonto leyo kungabonakali ihlazo lokuze bakho ngokuba ukwenza isono ukukhumula wena ukuthi ube mubi phambi kaNkulunkulu ufane nomuntu ohamba nqunu so ukuze kufihleke ihlazo lakho nobunqunu bakho phuma esonweni yekela amanga yekela isinemfu yekela ugwayi yekela utshwala yekela ukuntshontsha yekela ukubulala yekela inzondo yekela ukuhleba ukuze uphume ebumnyameni ungene ekhanyeni uyeke ukuhamba nqunu ugqokiswe yekela isono nomuthi wamehlo wokugcoba amehlo akho ukuba bese uthathe izwi kaNkulunkulu ufunde lona lingumuthi wamehlo bekwafunda lona bona amehlo akhe azovuleka akamoya bese phakalo kunginika-ke laphayana uqhubeke kwincwadi yakhe Isahluko sahluko 22 from verse 14 babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo hlanza isono hlanza izingubo zakho ukuze uthole ukuphila emthini wokuphila bangene emzini bese ungene emzini kaNkulunkulu izulu iJerusalema elisha ungene emnyango ngaphandle kukhona izinto ngokuba ngaphandle akungeni okungcolile ngoba ngaphandle kukhona abangakholwayo nabagcwele ukona ngoba lithi izinja likhuluma ngabantu abaphilisa kwezinja nabathakathi bese kukhulunywa ngabathakathi nezifebe bese kugcwala nezifebe ngaphandle ezulwini nababulali bese kukhona nababulali futhi ngaphandle ezulwini abangeni abantu ababulalayo nabakhonza izithombe nabantu abaguqa phambi kwezithombe baguqa phambi kwazo bazithandaza abangeni ezulwini nabo bonke abathanda nabenza amanga nalabo abawathandayo amanga nalabo abawenzayo so mobuka umuntu ku-TV eqamba amanga noma enza amanga wena wathanda amanga akhe ajabulisa nawe ubandakanye naye ngokuba yini uthanda amanga nalowo wenza amanga ukhohlisa wena ni moya munye ngokuba amanga akho uyawathanda ezonto leyo aneke mina Jesu uthi yena uJesu uqobo lwakhe ngithumile ingilosi yami so namanje le nto ngenza ngamandla engilosi ethunyiwe ukuba ayizofundisa abantu ukuthi lezulwini akungeni lutho olungcolile ukufakaza kini lezi zinto emabandleni lezonto leyo akungeni lutho olungcolile ezulwini omnike incwadi yeZaga sahluko 4 from verse 1 akungeni lutho olungcolile ezulwini ungazikhohlisi ungazilibazisi uma izwi likaNkulunkulu lithi kwena enza lokhu uthi uyakholwa yilona noma uyafuna ukuthi wazi uNkulunkulu qale wenze izwi lakhe uzwe kathuleze ukuthi ngabe liyahambisana nempilo uNkulunkulu afuna uyiphile noma liyahambisana nempilo oyifunayo yiphi impilo oyifunayo hayi mina ngifuna ukuba i-celebrity mina ngifuna ukuba usaziwayo ngifuna uku-actor ngifuna ukuvela ku-TV yini oyiphilelayo ngophela uma uhamba uthi ufuna ukuba i-celebrity ama-celebrity enza imikhuba eminingi khona afuna ukuhamba endleleni yabantu abazokwenza imikhuba engasile khona bezobosaziwayo badume baningi abantu abadumile badume ngemsangano niyayithanda imsangano ko-TikTok nihlalela imsangano niyayithanda imsangano ko-Facebook nibuka imsangano niyayithanda imsangano ku-TV nibuka imsangano niyayithanda imsangano emafonini nilalela ama-radio nilalela umculo nilalela umsangano glory to God umsangano noma uthanda bese bethayi nami ngiyakholwa nje uJesu khona kanjani uJesu athi ke ungabeka amehlo akho kuyinto engcolileyo
Ungabosheka ejokeni ningina abangokholwayo. Hayi nami ngiyamthanda uJesu ngumntana kaNkulunkulu kaBhutholakala emashibhini. Thokela ezipotini. Incwadi iZakha isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes. Zwanini madodana ami. Masizwe ke manje uNkulunkulu utheni? Ukulaya kukayise. Uthini uNkulunkulu mesilaya? Nilalele Sibe nokuqonda mesilalela. ukuze nazi ukuqonda. Ukuze sazi ukuqonda. Ngokuba ngiyaninika izifundiso. Ngokuba lokhu esifundiswayo kuhle. Ningawushiyi umthetho wami. Singawushiyi umthetho kaNkulunkulu. Ngokuba eBhayibhelini. Qhubeka. Ngokuba Laphansi. Zwanini madodana ami. Awuzwanga lokuyana, lethi isandla sakho. Awuzwanga lokuyana. Woza datha. Datha. Manike. Zwanini madodana ami. Baganga gogo lapha. Ukulaya kukayise. Zwanini uNkulunkulu okhuluma izwi lakhe leli. Nezo lonto leyo. So lomqondo ongasila ufunakala. Manje ngilalele awucathi ulalele mina, ulalele izwi likaNkulunkulu. Uma ungafuni ukuzwa, le moya ongezwe uqalela manje, uyaqala manje uyakusebenza, usemsebenzini. Ile demon leli lingafunakala elenza ukuthi ngalesikhathi ufanele ukulalele wena ubhizi nento zakhe ezumsangano. Kusho lama demon ayakwenza ukuthi la ekhanda lakho ungafuni ukulalela. Ukhona lapha ukho. Umzimba wakho la kepha kugcwele umsangano ekhanda lakho. Nilalele ukuze nazi ukuqonda. So uzokwazi kanjani ukuqonda izinto zikaNkulunkulu ukhuzeke ukwazi yizo lento le ngikhuluma nabantwana ngithi ke ukuze ukwazi ukukhula ukwazi ukufundiseka ukwazi ukuqonda wenza into efunakalayo into yokuqala oyenzayo yini ukulalela ngoba kunomyalelo kumele ulandele esikoleni ube umfundi uthi uyaphasa uphasa kahle into yokuqala emele uyenze ukulalela ngeke uvele ube umfundi ohlakaniphile ungazange uzulalela. So le demon longalaleli liqala ekhaya liye esikoleni nawe libuye nesenkonzweni noma kukhozwa le demon ikhona. Ngoba yini leli demon leli lefuna ukuthi ukhulu ube umntwana oqotho. Lifuna wena nje ube umntwana oyihlonga indlebe. Undlebeleke nje. Kuthiwa kwenziwa into right ke. Kuthiwa ke khulunywa serious ukubhizinisi umngane wakhe eceleni ukumphusha. Ngoba yini une demon elibi longafuna ukulalela. Ungafuna ukulalela kuumoya omubi. Yeah. Glory to God. Anika. Ngokuba ngiyaninika izifundiso. Ifundiso ekumele iphile ebona le esifunda la. Bisho wahambe e-university ube ne-certificate ube neziqu ube nemali ube usaziwa ube nemoto ube nomuzi. Uma le mfundiso ephelileyo ungenayo konke lokona kokuyizeleze ngoba uhlule ukulalela umuntu okudalilwa kulethe emhlabeni. Ayikho into ngoba yiyona ngaphandle kukaNkulunkulu. Enzo lonto leyo. Manike. Ningawushiyi umthetho wami. So lento le esifundisayo noma lento esimemezelayo ekaNkulunkulu akuyona ekamhlengi. Umhlengi udlulisa umyalezo kulabo abanezindlebe bayakuzwa bese bathene ngokuba ngangiyindodana kuBaba. Nami ngeke ngiyindodana kuBaba namanje ngiyiyo ngifuna ukupheleliswa kuye uNkulunkulu. Ethambileyo neyodwa emehlweni kaMama. Yes. Wangifundisa wathi kimi inhliziyo yakho mayibambe amazwi ami. Inhliziyo yakho. Okay ke ngeke uthi bese kuvela kuthiwa umame ngolimi lesingisi bathi umame ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu okukhulisa mina. Ubaba wami uNkulunkulu bese kuma wami ukuhlakanipha. So ngizelwe ukuhlakanipha kukaNkulunkulu. Ngiyinzalo yokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Amen. Ezo lonto leyo. So ngiyindodana yokuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu. Wangifundisa wathi kimi inhliziyo yakho mayibambe amazwi ami. Gcina imiyalo yami. Gcina imiyalo yami. Uphile. Zuza ukuhlakanipha. Zuza ini? Zuza ukuhlakanipha. Yabona ke into oyizuza lapha ubukana nedrama yabantu belingisa umbhedo benza izinto ezokukhohlakala ufundani. Ungcono ukuthi noma nawe uthi uyayibuka kepha izwi loNkulunkulu uyayiqonda khona uzobona ukuthi yabona into le iwukufa lento le. Ukhohlakala lo. Ungalazi izwi kaNkulunkulu uzothi moyibuka lento ijabulisa umuntu ethi umsangana yahlekisa naso yaqhamuka esikodlweni zenza lo muntu lo zenza isilima lapha ku TV. Ukhokhela ukuthi azenze isilima nawe uhamba uyokwenza ukuthi uzenze isilima mahala esikoleni noma emsebenzini noma kubangani bakho ngoba yini ufuna ukufanisa naloyo muntu umbona ku TV ohlanyayo ohlangiswa imali. Uthi uJesu ke yini umuntu ayakuyinikela ukuhlenga umphefumulo wakhe ngeke
ukusiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke bese ulahlekelwe umphefumulo wakho. Abantu abaningi balahlekelwe umphefumulo yabo ngoba yini befuna ube usaziwayo. Bona sisiphethe behamba nqunu ku-TV yini balahlekelwe isimilo. Bona abafuthi bedla idakamizwa ko-TV begqoke kahle beswenkile. Yonke into abaswenke ngayo abanayo. Mina bengisebenza nabo. Bahamba boqasha imoto ebizayo. Hamba uqasha izimpahla e-wardrobe. Aphinde aqasha ama-chains nama-ringi nama-grills ama-fake. Uyacula ukhangisa lezi zinto ukuthi uRichen unemoto eziwu-4. Akanayo nix. Bese kuphumile imali leyo yokudayisa le ngoma ayidayisile. Sekumele akhokhele i-studio, sekumele akhokhele i-wardrobe, kumele akhokhele lezi zinto. Yonke into asale ngenalutho. Iningi labo bese liphelela kwizidakamizwa, babe yizigqila zezidakamizwa. Hayibo, ubani usedla iwunga, ubani usedla insangu, lo insangu ayidla vele. Awubani usedla utshwala simbone emgaqweni, usehlala emgaqweni. Umhlaba lo, mawuzela ngombuso uyakushaya. Umhlaba ubhayizela. Sibhayizile nathi uNkulunkulu wasisiza njengoba nje sifike kulesigaba sokuthi siqonde izwi likaNkulunkulu. Zuza ukuhlakanipha. Zuza ukuhlakanipha. Zuza ukuqonda. Mawufuna ukuhlakanipha uhlala abantu abanokuhlakanipha. Mawufuna ukuqonda uhlala abantu abanokuqonda. Awukwazi ukungitshela ukuthi ufuna ukuhlakanipha kuyaphi uyohlala nabantu abayiziwula, izilimi ezingakhuluma ukuhlakanipha. Awukwazi ukuthi ungathi ufuna wena ukuphila impilo engcwele kepha uyohlala ejointini. Uphuza nabantu abadaka utshwala kepha uthi hayi mina ngifuna ukuphila umngcwele. Ngiyafuna nje ukuphila umngcwele. Ayikho into oyithola ukhuluma kanjalo. Yonke into oyifunayo uyakuyona. Ufuna ukuba uthisha ngithi uthatha indlela yokuba uthisha. Ufuna ukuba ummeli uthatha indlela yokuba ummeli. Ufuna ukuba udokotela, ufuna ukuba isilimo uthatha indlela yokuba isilimo. Ufuna ukuba isidaka uthatha indlela yokuba isidaka. Yonke into uyasiyela kuyona. So ufuna ukuba umntwana kaNkulunkulu. Uzakuyena uzothatha amazwi kaphile kuwena indlela leyo ithathayo. Cela khona niyaphiwa. Uthi kuyaqala khona uyaphiwa. Funani khona nizakufumana. Ufuna futhi bese niyanikwa futhi. Ngqothani khona nizakufumana. Uzakhiwa ukuthi nakela imali. Thiwa muza uNkulunkulu cela uzaphiwa ukuhlakanipha. Ukuba lithi ke uma kunina phakathi kwenu kukhona umuntu oswele ulwazi, makeze kimi ngiza kumnika ngokungangabasi. Bese thi ke nalowo ofunayo uyakufumana. So masifuna uyahamba ufuna izwi loNkulunkulu lokulifuna yini? Lokufuna izinto ongaziqondi. Lokufuna bese uphendula uNkulunkulu namandla. Cela ungisize ungipha amandla okuqonda izwi lakho. Ngibe nokuhlakanipha. Yabona ngoba uNkulunkulu ngoba yini unothando lokufuna uNkulunkulu bese akunike njengoba uthi ke mawufuna uzakufumana bese athini ke ngokuba yilo nalo ocelayo uyamukeliswa. Uyamukeliswa lo ocelayo nofunayo nalo ofunayo uyafumana nongqongqothayo uyakuvulelwa. Akuthiwa ngqongqoza kamakhelwane. Nabiyena uthi ngqongqoza kuwena uthi ngimile ngasemnyama. Ngiyangqongqoza ovulayo ngiyakungena bese ngidle naye. So uNkulunkulu ufuna umuntu azodla naye izwi. Ayikho into ebaluleke ngaphezulu kweBhayibheli nezwi eliphakathi. Isho ungaphila kanjani uma ungenawo ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Ufana yini izidwedwe ezibolile. Zuza izidwedwe ezibolile. Zuza ukuhlakanipha. Zuza uqonda. Uzoze uqonda. Ungakhohlwa lokho osukuzuzile. Ungacezuki. Ungagudluki futhi emazwini okuhlakanipha nokuqonda. Nothando likaNkulunkulu. Ngokuba ufikile wanqonqoza. Wavula uNkulunkulu. Wafuna. Wathola. Wacela. Glory to God banikwa. Izindaba. Ungakushiyi ukuhlakanipha. Kuyakugcina ukuqonda. Thanda ukuhlakanipha. Bese kukulondoloze. Ukuthanda nje ukuhlakanipha nokuqonda nokuthula kuyakukulonda. Bonke abantu bathi yazi bazohlakanipha. Uzothi awuhlakaniphile kuphela wenza intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu okufaka ukuhlakanipha. Mina ngiyasho ngithi angihlakanipheli lutho akazi lutho. Ngenza lokho kusho uNkulunkulu abantu babona ubuhle kaNkulunkulu. Ngokuthi Jesus. Ngenza lokho akushoyo abantu babona ukuhlakanipha. Ngenza lokho uNkulunkulu angela ngakho abantu babona ukukhanya. Yini? Ngenza lento esho uNkulunkulu. Kuthiwa unginikele incwadi le manje sekoleni yokuqala sahluko sahluko 1 verse 18. Bese uyangivalela lapho ngencwadi eZedwa 2:38. Ngenza lokho uNkulunkulu akushoyo. Angihambi phambili uNkulunkulu uyangihola. Usho uJesu izimvu zami zizwa izwi lamelusi bese ziyamlandela.
ngikwazi ukuhola uNkulunkulu. uNkulunkulu uyangihola emadlelweni aluhlaza. Emadlelweni aluhlaza kusho ukuthi lapho ekumele ngibe khona. Njengoba inkomo nakhona meyidla ilandela amadlela aluhlaza. Nami ngoba ngiphila nje kufanele ngidle emazwini kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngumoya osinika ukuqonda. Sinika amazwi okuhlakanipha. Yizo lento leyo. Uthele umbhalo. Ngokuba izwi lesiphambano. Izwi leli silishumela lento esiyenzayo kwabanye abantu ubuwula. Kwababhubhayo lingubuwula. Yizo lento leyo. Lento esiyenzayo lento sikhuluma kulabantu abalahlwayo ngokufuna ukuthobeka kwabo. Kuthiwa lento iwubulima. Kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Kepha lowo oqondayo yilo osindiswayo. So uthola amandla abaningi kaNkulunkulu. abaningi incwadi ezenzo 2:38. Yiloko nje ufuna ukukhombisa wona. Ngenza into efuna uNkulunkulu kuvele yena. Uma kuthiwa ngenzi ngisenzela kwami abangeke bambone uNkulunkulu. Ngisho ngama la ngishumayele ngipoporoze ngimemeze ngihlabalase ngikhale. Uma uNkulunkulu engapheli kumina nezwi lakhe yonke lento yami into engekho into efile. Eyizo lento leyo. Izuzu uqonde ungakulahli. Thina uPetru Phendukani. kuthiwa siphendukeni. So indlela yakho uma iboleka etshweleni phenduka. Jika. Hayi ukuthi phezuka kuthiwa phenduka. Ngoba ngemuva khona ukuphila ukuthi awuboni ngoba yini uqalaza lapha utshwaleni. Uqalaza efebeni amantombazane. Qalaza amando. Qalaza inkohliso. Qalaza inzondo. Uphisa ubambelana kwinzondo. Phenduka. Shiya inzondo ngeke zikuzuzise ingaloko ilimaza umphefumulo wakho. Ufila moyeni nabantu noma babona ukuthi iqhefi. Phenduka. Lithi phenduka. Phendukani yindawo nalowo Abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Yenzo lona ubhaphathiswe egameni lomuntu owakwenza konke ukufuna uNkulunkulu wamvusa ekufeni. Ubhaphathiswe egameni lakhe ngoba uNkulunkulu uphela uyena manje. uNkulunkulu uphela onqoba ithuna ngoJesu Kristu. Glory to Jesus Christ. Khona inkamtheliswa. Umoya oyingcwele. Ezinawo Jesu kuphela ngomufa. Ufuna ukuphila thatha uJesu. Ufuna ukuhlakanipha thatha Glory to God thatha uJesu. Ayukuphila. Uyamsiza ngani ukuthi ke uthandwe ize lo uthando abantu bonke bese ulahlekelwa ukuphila kwakho. Yini ozakuyinikela ukuze wena uzuze ukuphila noma uhlenge umphefumulo wakho? Yini ongayenza? Dokotela ngeke azakuhlenge. Usibhamu sakho ngeke sikuhlenge. Umuthi wakho nebhande lakho ngeke likuhlenge. Bese kufikile ukufa kufikile. Uthena ngiyakunika ukuphila phela ngiyakuthatha. Yini ongamviba ngayo? Glory to God. Awunamandla. Awazi lutho. Konke lokho kuthembele khona kuyizeleze le mali yakhe eningiyizeleze. Phendukani. Yilo wena loyo abhaphathizwe. Mawuphenduka uyabona ukuthi lento ephelelayo ayikho, lento elandelayo ulandela isithunzi. Ulandela inkungu, uyalandela inkungu uthi ayibheke sephelele emehlweni. Fana njalo uqoqa ingaba eningi. Uvelena uyabheka ayisekho. Umuntu usiyahlanya yini? Ubethwele. Wangazenza izinto ekuthiwa akazenze. Yaphela ingcebe phambi kwakhe. Waphela umndeni wakhe phambi kwakhe. Zaphela izimoto, zaphela izinkomo, waphela umuzi phambi kwakhe. Athi ejabulisa abantu beqhamuka abantu bemncoma ukuthi ayebona inkosi malanga uphumelele phambi kwesiyamaze ehlupheka. Nokuhlupheka kwakhe nokufa kwakhe njalo. Yonke le ngcebo yakhe iqoqa ezimkhuba mesefa iyanyamalana naye. Yabona ke yonke into efuna emhlabeni ngendlela engafanele. Iphelele ezeni njengamafu nenkungu. Phendukani. Yilo wena loyo abhaphathizwe. Lo wangena emanzini ngegama likaJesu. Yes. Kukho ukuthethelela kwezono. Khona niyakwamukeliswa. Khona ke lapho uyokwesamukeliswa lento ekuthiwa uqonde nokuhlakanipha isiphiwo sikamoya oyingcwele. Kumele sithembise ke senu nesabantwana benu esaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu. Ubizwa uNkulunkulu obizwa umhlengi. Mina ngikele lebhola phansi efuna ukuthi wena unembeza wakho ulungele uNkulunkulu awulungele umhlengi. Uyothi masulungele uNkulunkulu bese uyenza intando kaNkulunkulu bese ke ulungele umhlengi ngokuba yini senilungelane nomhlengi nomakhelwane wakho. Waqhakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindisani lesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Understand ukuthi uma uthatha indlela yokugcwele uthathela wena uthathela umakhelwane wakho. Awuthathela uma wakho uthathela ugogo wakho uthathela umkakho uthathela umzala wakho. Awuthathela isitha sakho. Inhliziyo yakhe kumele ilungiswe. Inhliziyo yethu izwe zethu zimbi zibolile zigcwele ukukhohlakala nesono esinzima esithandela ngale ndlela esimanganiso isona sesaphenduka unganabo sikunamathele into yokuqala nje mawuvuka ekseni isono siyakuhaga uyasithatha
uyahamba uya emsebenzini esikoleni uyisona somngane wakho ngoba yini sithanda izona inhliziyo zethu zithanda ukona azifuni ukwenza ukulunga so yilo nalowo ofuna ukuphila impilo kaNkulunkulu uyakusithinta kule mniningwane oyibonayo ebhaliwe lapho ku screen noma uyizwile ngesikhathi iqala inkonzo usithinte ukuze ke uNkulunkulu ezindlela ukuthi wena ungene emanzini ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu ukho ukuthethela kwezono zethu eziningi izono zethu azibaleki ziningi ziyanuka futhi kaNkulunkulu cela uNkulunkulu asisize asilonde senzele umusa bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli uyakusithinta email address the phone number sitholeka WhatsApp noma usifonele direct Jesu Kristu inkosi usifala uNkulunkulu Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla wena wedwa uNkulunkulu wena wedwa lizwi elaba yinyama inkazimulo yakho Nkosi iyabonakala ezimpilweni zethu wena uthembekile ngaso sonke isikhathi thatha udumo uNkulunkulu wethu uhlanze izinhliziyo zethu ngokuba imidlinzo yomuntu Nkosi ingcolile kusukela ebuntwaneni bakhe kepha umuntu umdala eqondile kepha bona bayifunela izindlela zabo eziningi siyakhuleka egameni elihle lenkosi uJesu ekuyilona inkosi elinamandla ukusindisa yonke inhliziyo yomuntu nemphefumulo yabantu emhlabeni kube ngokusindiswa nokuthethelela kwezono egameni lakho uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi thatha udumo namandla uNkulunkulu wethu osesiqalweni sakho sobukhosi emazulwini kuze kube phakade amen.